Thixo onamandla wonke awusiphe Ngibabingelele abangcwele phansi kwelikhulu igama loNyazi lezulu. Amen. Amen. Ngiyalikhetha uNyazi inkosi yasemhlabeni nasezulwini. Amen. Amen. Awu siyabonga insizwa eseyikhulumile ngaphambi kwami. Zibeka amazwi ke amakhulu kakhulu. Onenhlanhla uyothatha athathele ikhaya lakubo. Ngiyacela nami uNkulunkulu uNyazi lezulu ahlise okuyena ozokhuluma, ngoba makukhuluma mina ngenzeka kuphuma abantu bengazwanga lutho. Kungenzeka umubi aphume ejabule mangabe kukhuluma mina, ngoba njengoba silapha ithi inkosi enkulu yezulu nomhlaba uhlukene kaningi ukuza komuntu lapha ekuphakameni. Ithi khona umuntu okhethwa ithina bo Shembe. Lo muntu mayesuke ekhethwe ithina umbona ngokuthi izinto uyayiqaphela, unovalo lokona umsebenzi kaNkulunkulu, futhi uyayikhuthalela izinto zikaNkulunkulu. Uma ku14 akakhunjuzwa, uma ku23 akakhunjuzwa, uma ku25 akakhunjuzwa. Lo muntu ususekhethwe ithini. Lo muntu
Akathi mayexabene nomuntu Mateyu 18:16. Akathi mayexabene nomuntu athi anginandaba vela ngidingela utho lwakhe. Lo muntu uthi mayexabene nomuntu athi cha angihambe ngiyicela intethelelo ngoba la siyakhona ngene umuntu onegqubu. Ngoba uNkulunkulu uhlala enhlizweni futhi mawunenhliziyo namagqubu uShembe usephumile kuwe. Ngokwazi namhlanje ukuthi mangabe unegqubu nomuntu uShembe akekho kuwena. Usalindile ukuthi njengoba kuzokhulunywa namhlanje uzophenduka ubuyele kuye. Sifuna indlela qale 15 aye kuya ake kuJehova awumdali yebo 15 Uma umzalwane wakho ekona wena hamba wena umsole ekoneni kwakhe unaye ninodwa nibe nobabili nje uma ke kuzwa uzuzile umzalwane wakho kodwa uma engakuzwa thabatha abe munye noma babe babili nje uze leyo ndaba iqiniswe ukuze kube khona uzoba nobufakazi bokuthi lento oyikhuluma ukuthi lo uyanqaba sezintethelelo ibe nobufakazi ngomlomo ofakazi ababili ngoba bebathathu noma babe bathathu ofakazi ngiyabonga Mateyu 5:23 khona lapha njengoba ngikhuluma lento bangcwele khona umuntu othi uShembe kade nginikela kuye kanti wena uvimba into oyifunayo uhlulwa nje ukucela intethelelo kumuntu oqabele naye bekungakuhle namhlanje njengoba lencwadi isho musu ukuthi mawuqabele nobaba ukhawula uhambe uyotshela ubaba uGumbi ukuthi njengoba ngiqabele nokhawula sibanga ukuthi isiyanakala leyo ndaba ngoba uzotshela uGumbi mhlamba kamthanda ukhawula bese kululeka ngokuthi awuvele lo uyabheda ukuthi bese liyanakala ibandla likaNkulunkulu ithi incwadi hamba uye kumuntu ophambene naye noma uye kumgcojwa wakho ebese yanihlanganisa bese niyalikhuluma udaba ngiphethe umkhuhlane bangcwele ngiyacela nje uShembe unqobe amen ngicela ungifundele baba 5:23 kukhuluma ke nga unikela umnikelo wakhe lathi uzonikelwa enkonzweni yasemini usakhumbula lapho ukuba unecala kumpowenu uma ukhumbula ukuthi uphambene nami shiya lapho umnikelo wakho phambi kwelati ushiya umnikelo ubese uhambe kale ule ubuyisane nompowenu ubese ukwenza uxolo nomuntu oqabene naye khona uyakuza umnikelo wakho qhubeka khona uyakuza unikele umnikelo wakho ngiyabonga waNkosikazi Izeluleko nje lesi singanakekile osunikele iminyaka ayilungi into zakho yithi Shembeke khona umuntu olethwa abantu bakubo kuleli bandla athunywe nje abantu bakubo
Wena njengoba sinawe uthunywe ubani noma ubizwe uyena uShembe usenza konani abakuthuma kona noma abakubizela kona usenza kona yini? Umbuzo ke umuntu ofanele ayibuze wona ngamunye ngamunye. Ithi khona umuntu futhi oyizela yena la. Ibe sithi khona umuntu olethwa uSathane. Olethwa uSathane umbona ukuthi afika axove esontweni. Mayethi uyamtshela umgcojwa angamlaleli. Mayethi yamluleka inhlalisuthi angayilaleli. Athi mina ngiyotshela uShembe. Ngoba masingena emakhaya nje nithi manisukuma nisamukela nithi sengingena uShembe uqobo lwakhe. Uma sengikululeka angiseyena uShembe. Ave kululu waliwe. Amehla akhe ayaphenduka ngelinye ilanga ambone uShembe masingena. Ngamhlazane sekuyinto evuna wena. Cha akusesiyo uShembe. Uthi ke khona umuntu uShembe olethwa uSathane nje kuleli bandla. Engathi bese ngakuthandazela ukuthi njengoba sila sikuthandazela ukuthi silethwe uNkulunkulu. Amen. Engathi singakuthandazela lokho. NgoLesihlanu bese yothandaza emzini wakhe ubaba nangoncane. Ake ngikhuluma into ekubambile nawe. Umkhohlane uyangiphazamisa kakhulu. Kodwa mshumayeli siyobuye sibuye umuntu ephila ngifike naye lo baba lo. Ungakhali kakhulu. Hayi ngiyobuya naye. Amen. Uma sifika sithandaza kuleli ekhaya sekugqekeziwe kuqekezwe kabili. Sithe sixoxa ngoLesihlanu nje kuseni ngoba bekunesiteleka kangayi emsebenzini. Ngithi mina khona into eyidale izinto ezinje uthola ukuthi inkulumo ekhulunywa abantu abalethuni lomhlaba kodwa thina sizwe. Ngithi kuyenzeka uthola umuzi awubikiwe bese bekhuluma kanje. Noma mhlambe abantu abalethuni lomhlaba izingane zaphuphuma zinolaka kakhulu siyaxoxa nje. Kwavele kwathi intambama angithi akuyothandazwa khona. Wakhuluma uNkulunkulu akushongo mina. Ngase ngithatha lensizwa wamkhisa safike sayothandaza. Sase sikhuluma nje. Sengithi ke ngicela Shembe ngoba uNkulunkulu labantu bangena ukhona. Nazi nezitika la kuthathwe khona iTV enkulu impela sisemnyango ububabuka Shembe labantu. Yini edala ubadedela? Uma sithi uNkulunkulu abantu mayese bengene endini bethatha izinto ukhona basihleka labantu. Bathi uShembe uNkulunkulu kodwa bayagqekezela. Shembe sicela ukwazi ukuthi ulimi luni lolukhulunywa la ekhaya. Ngithi mangiqhubeka ngibonga ngoba ayikho ingozi mawukuthi inkulumo. Esiyenzekile embi ngoba anisafuyile namhlanje sabantu. Uma kuyinkulumo uShembe ubezoyichiliza lento ebibheke kumuntu wala ekhaya iyesilwaneni. Asazi sase sithandaza sahamba kudlule nje insukwana uyangifonela. Sase siphinda siyokwenza umthandazo khona. Uthi hey ngiyayisaba into engiyibona ebusuku. Uthi ngithengilele ngabona uconcrete lokubika ngawo uvuleka. Lase lithizwi nanga umuntu egqekeza. Kuleli akhaya sekugqekezwe kabili. Uthi wahamba wafika wavala. Uthi waphindwa wagqekeza ngaphambili. Uthi ke lo muntu wena ukhala ngokuthi uyagqekezela nabo abantu bakini abagqekezayo. Uthi ngithe ngivala lapha manje ngithi ngiyalunguza kugcwele amanzi nazi izingane seyikhulu ezino 15 20. Uthi zithi ke nina nishintshe imizi nilala kahle. Thina sihleli la. Izingane zaphuphuma. Njengoba sila ukhona ongenayo. Njengoba egqekeza kabili lo muntu sekugqekezwe kabili kuleli ekhaya. Kodwa uShembe wasizwa ngoba sithe Shembe sicela ukuqonda lolu limo olukhulunywa la. Yenzeka into esicela ingalungi kanti indlela esikhuluma ngayo yenza kungezwakala. Yabona njengoba sithe sicela ukuzwa ulimo olukhulunywa ngalento eyenzeka la ekhaya ngoba Shembe bangena labantu khona. Futhi sikhonza wena sikuxube nalutho. Shembe kuthiwani wayesayiveza inkinga. Ngithe nami khona liyanto ekhaya angazi noma ikhona nikwena. Bekungakuhle mangabe ukhona la.
unawo amandla ke uthatha imbuzi ke uqala ubageze labantu ekhaya uphinde ubangenise bese uthatha imbuzi uhambe ekhaya emphefumulo umshumane umajiwe uyofika kutshela ukuthi kwenziwani ngoba abantu abaphuphuma banezwi ezulwini abaphikisi Amen. kungenzeka ukukhala ukuthi izingane zakhe azuthola umsebenzi kanti isivalwe ngamabomu lento ngiyikhuluma emthandazweni ngathi le njabulo eniyicelayo la ekhaya kungenzeka ivalwe kanti ivalwe umuthi abakhona abantu abaphuphuma la bathi anikwazi ukuhlala kahle khona ke into ababeyicela yona engengiyidalule kakhulu ngathi anikwazi ukuyithola ngase ngiqoqa indaba eyake yakhulunywa ngodokotela wayedumile eMkhomazi okuthiwa uDopa ukuthi kwafika insizwa kuyena ihamba nomkayo ithi yocela abantwana wayegarantiye ukuthi uyabathola abantwana kuyena kodwa wathi mefike ipopola inkosikazi yanensizwa wathi cha mntana umuntu angeke ubathola abantwana ngoba isinye somngakho isibeletho somngakho singangento yenyoni akekho umntwana ongahlala la wahamba walahla ithemba ngiyikhuluma silapha kancama le ndaba wathi sehleli kwase kuqhamuka mveli mumbe wathi khona uShembe base behamba beye enkosini esephakameni kwakuseyilanga bafika libika udaba lithi ilanga lala mntana into ozoyibona ebusuku ubuye ungitshele yona wayeselala uthi ebusuku uyibone ehamba wayesefika endaweni eyixhaphozi mayifika kule xhaphozi nanti ingane iyadlala yayisimbingela isawubona baba ngokuthi yena akazi ukuthi unengane njengoba nawe ungazi khona izingane eziqhamuka ungazi ukuthi bese kuyingane la ikhona ke ngeke kube mnandi kuwena la ihleli khona ngoba mhlawumbe ihlelo dakeni uthi ngase ngithi ubani wena uthi yayisithi lengane mina uyamkhumbula usibani wakwathandana naye wathi mekuthethe ukhulelwe wena wawusungiphika wena uthi ke ngahamba emhlabeni mina uthi ngathi ngifika kubo kamama base bengibuthi mina ngizalo ubani ubaba wami la ekhaya uthi bathi abangazi bona uthi ngase ngiyakini baba uthi bafika bangiphika nakhona uthi ngase ngikhetha ukuzohlala la udakeni uthi ke baba ayikho into ezolunga mina ngihleli la udakeni wabe sevuka nasibona ngathi sasihambise enkosini yayisinkosi hamba olungisela leyangane mike yaphuma lapho umkakho uzobathola abantwana njengoba sila akekho ongenayo lento ngaxoxa le ndaba enjalo kanti ngempela ibhathini liyakhona khona umuntu la onabantwana bakhe ababathola abantwana kanti baba nje ukuthi unengane eyaphuphuma kodwa ingane yakhe siganile kodwa ithi angiphazamisa udadewethu khona sesemendweni bengakuhle nawe ke uwenze into ekhaya uthi wenzela abantwana abaphuphuma ngelinye ilanga kuyokhanya kuwe Amen. phinde kukhanye kubantwana bakho khona umuntu ola onabantwana abangabathola umsebenzi kanti ugogo walabantwana usazilile ngifike ethempelini labo bamncama ngisayikhumbula inyanga ngixoxa le ndaba engizoyixoxa manje noma ngingayiqedanga khona ngayi-highlight ngayibeka kanje ukuthi ugogo ombethe abantwana bakho ezilile ngeke ikhanye izinto zaboze bafe bese behlubuka kuleli bandla ngithi uma isalukwazi sashona kuqala kwase kulandela ikhehla umndeni emazulwini ufika umzilise noma sekulandela ikhehla lakhe uma ningayinaki izinto ngeke nazi ukuthi efana imkhumula inzilo ukuze izingane eziyombathwa yilesalukwazi noma eziyobe zihamba nalesalukwazi bese izinto ziyakhanya kusona sase siphuma uma singaphandle uthi omunye ubaba kaSikobi hey ngayithola impendulo namhlanje ngihleze ngibona ugogo egqoka into ezimnyama ngithi mina hawu ugogo wafika ngalo phenduka iSulumane wahamba emhlabeni ngelona nje iSulumane uthi namhlanje sengiyitholile impendulo ingoba ugogo washona kuqala kwase kulandela umkhulu kufanele ngimkhumula inzila ikhunyulwa kanjani lenzila
Uma uyindoda enamandla uyayibeka inkomo la, ubeke imbuzi zibe u3 uma umuntu onamandla. Nombeka imbuzi azibe u2 ngoba ngiyichaza le ukuthi lembuzi sithathu bengizotheyana. Uma usukulungele ubekile ihlahla la elimele umuntu wesifazane, ubekile isicephu, ubeka amaphinifa amabili noma ingubo nje oyithengile noma engabizi kakhulu, ubese uyakhuluma ubaba ekhaya uthi namhlanje siyokhumula inzilo usibanibani. Kodwa ke kungakuhle ngoba enye into ibuyidale ulaka, ngoba uzothwenzela lo maziyo kanti baningi abangaphambili nabo lenzile ebashisayo, ngoba uma unenzila uhlangani nabantu ngale bakuhlalisa wedwa le, uyozuhlangane nabo ngomhlazana usugezekile wahlanzeka wamhlophe njengabo bonke abantu. Ubese uyakhuluma ke la ke ngikhuluma kodwa ngomuntu isimqondile ukuthi namhlanje sizokhumula inzilo ugogo sibanibani. Ubese uthatha lesicephu ugoqelele iphinifa lokuqala elinye ulifake eplastic. Ikhona imbuzi seniyibekile lapha ngaphandle nayikhipha into yokumgeza nayifaka endishini, bese niyaphuma niyahamba nomama la ekhaya. Baphuma omama wena babusale, uhamba nomama, khona ngisho omama la abangasenabo abayeni babo, ngoba khona umsebenzi abazowudlala empuleni. Uma kufika empuleni nje ubusukhulumile naphuma nje unamhlanje siyogeza usibanibani, banike lesicephu naleli hlahla akugoqa hambe. Uma befika empuleni afika ligeze leli hlahla ngale nsipho eniyenzile ihisophi lephuma embozini, aligeze bese phinde ligeze ngamanzi, ihlamule bese lithatha libeke kulesicephu, ebese thatha leli phinifa elisha bese ligoqa ngala libeke la. Leli phinifa niphume nalo ekhaya bekuyilona ebelimele ukuthi ubeligqoka lifana nephinifa elidala, nalezi indwangu ezimnyama mangabe nizila ngendwangu eminyama ekhaya, bese niyithathe niyixube naleli phinifa nikubeka eceleni, bese kuthi labo mama laba abangesanabo abayeni babo bayishise. Ubese uyakhuluma uthi sesiyahamba ke sibanibani, ususigoqile isicephu nephinifa lelelisha naleli hlahla seniyahamba. Manifika ngaphandle bese nithi nansi imbuzi sekungenisa ngayo ekhaya, bese ningena. Uma seningenile bese nikhomba lenkomo nithi ke nayi inkomo manje esicela ubuyele ngayo ekhishini kade wahlala ungangena ekhishini. Uma kuukuthi awekho amandla akube imbuzi ingabikho inkomo, nakho kuyolunga ngoba amandla awekho. Ngoba lo muntu kade engapheki la ekhaya ngesimo esiyakuso ngeke akwazi ukupheka ekulesimo akuso. Sayibonga Nkosi. Amen. Bese kuba umuntu ophupha inxiwa azathatha izingane njengoba umhloko uzothi semdala kanje umshumayeli athi bantu abamasiphindele emanxiweni. Emanxiweni basuso ukuthi kuyathakathwa, kodwa uthi ngoba uloku ephupha emanxiweni kuchaza ukuthi aphinde khona. Zithi ingane baba hayi ngoba kuchaza ukuthi naye ekhaya ngibambile lona. Ubaba bahanjiswa bathakathi. Kodwa namhlanje ngaxatshwana kuliwe methi angaphindwa khona ngoba uyaliphupha inxiwa njalo kuthiwa kuphindwe khona. Kanti isizathu awuzange uvalelise enxiweni. Kuvaleliswa kanjani noma lithuthwa kanjani inxiwa ulise la suwakhe khona ukuze ungaloku liphupha. Uzoba nembuzi enxiweni elisha, ube nembuzi enxiweni elidala. Bese umama la ekhaya hamba yotheza noma ngabe semdala kufuneka le inkuni zisezoyena, ngoba inene nakhe nayo umuzi, yena nakhe nayo umuzi. Ayibeke le inkuni la egcekeni inyanda yakhe, bese sibayeni ufika ukumquba ukhiphe nesibonde sisodwa ubiye ngaso ubeke la, ukhila umquba ufaka endishini, bese nihambe niye la nithisa khona impepho. Ufika ukunhlabela embuzi ukhuluma ukuthi namhlanje sizothatha leli nxiwa silisa lapho sesakhe khona. Namhlanje sicela zonke izinhlanhla ebezikhona kuleli khaya, ngoba mhlawumbe ushupheka nje izinhlanhla zasala enxiweni ekudala. Ubese uthi namhlanje zonke izinhlanhla ebezikhona la
nemfuyo ebeninayo sizoyilanda namhlanje, sithutha konke ebeninako kuleli khaya sisasambe nako. Bese niyihlaba lembuzi iphekwe kusale uhlangothi enihamba nalo, idliwe la, bese niphuma niyahamba senibheke la nibheke khona. Nithi manifika bese niqala lapho-ke ekuyisibaya khona, nifike nichithe lo mquba, nishiye nalolu gongolo nifike nalo enizovusa ngalesibaya. Bese nihamba umakoti angene nale nyanda lijikeleze igceke lonke, abuye ayibeke la nizobeka khona izinkuni. Bese niyakhipha, bese niyalapha endlini eseniyakhile elungele kona ukuthi nizokhuluma khona, noma niphinde niye ekhishini noma niye kagogo nifike nibasa umlilo khona. Ebese yakhuluma kubaba athi cha, namhlanje khona la kusale khona umlotha enizobe kade niwubasile niyawukha nayo ngoba nekhishi lenu akufanele nilambe senifike la, kanti nilambe nje ingoba ikhishi nalo nalishiya lapha. Nomlotha niwukhe nize nawo, nithi manifika la nipembele phezu kwawo. Uma seniphembile ngale nkuni ebeyithelwe umakoti, angeke kube khona ukuswela kuleli khaya ngoba kade ningasweli. Ebese yakhuluma kubaba, ekhuluma endlini athi cha, namhlanje njengoba sonikhombisa leli khaya ilona-ke leli hlalane, bese kuthi yonke into ebeninayo kulela nxiwa asibe nayo la. Amen. Ngeke uphinde uphuphe emanxiweni. Uma kade ubaba wakhe engenako ukuhlupheka engathwele, ngeke nibe nokuhlupheka ekhaya. Okugcina simenyiwe thina sonke, simenywa ngiyingane nje ngeminyaka ama-90s la ethempelini lethu. Uyilalele kahle lento ngoba izosusa wena la uhleli khona. Kwakunomama okwaphela inyanga ezisithupha engayi 14. Akuyona inhlanhla eyandele nombani ukuzwa izwi lika Shembe. Njengoba sila khona abangeke bezwe. Njengomama efike kuyena inkosi ethempelini le engikulona, ithi wena uhamba u14 awulihambi lesine kodwa umyeni wakhe akasebenzi futhi uyahlupheka. Yini edala ungayihambi lezi? Ingane zakhe ayisebenzi kodwa uhamba u14. Wathi uyabona lo 14 ngiyofuna wena ngisho usufile ngifuna ngisho emathanjeni nakho. Ithi lo mgidi ngiyofuna inyawo ziyoze ikhuluphane zibe ngaphi. Wayikhuluma lento kodwa namhlanje akazayi. Uthi akuvumi ima imbuza inkosi ithi yini ungayi? Uthi baba akuvumi. Abanenhlanhla abantu ekuwela izinto ezikanje kanti uhleli kuyona into. Angeke kufike uShembe uNyazi uqobo lwakhe. Uyoletha thina nje afika athi khulumani kanje abantu abami. Ngoba usakuthanda wena. Wahlala lenyanga ezisithupha lo mama kweka sikhombisa wayeseya ku14. Wavula wavala u14. Uthe mayeselele.
ayiqondene no14 noma omama kuphela no25 no23 Amen. kodwa yavela ngo14 khona abantu abanebhadi ke athi hayi bekukhulunywa nalowo hayi mina uthi mayiselele kade uvaliwe u14 iyafika inyanga yezulu ithi uyile ku14 wawuvula wawuvala uthi baba ngile uthi kwamnandi uthi baba uthi ugidile uthi baba ithi inkosi lalela ke mntanami uyile kotshela umkhokheli uphuma phi njengoba ungekho uthi baba ngiyanga uthi lalela mntanami umuntu okade engekho ku14 ingilosi yawulahla umnikelo wakhe mengayanga ngotshela umkhokheli ukuthi kade kuphi sonke lesikhathi ithi wena unenhlanhla uvuka ekseni uhambe kumkhokheli ufike umtshela ukuthi kade uke sonke lesikhathi ngoba mawungayanga izothatha utshinga ithi noma ngabe inyanga eyodwa ungayanga ku14 mawungazange umtshela umkhokheli uphuma phi ingilosi yawutshinga umnikelo wakho ithi futhi mawufika ku14 owatshela amakhosikazi ukuthi uma ungena umkhokheli esehleli lapha ofika umbingi ubeka isikhwama sakho bese uyombingelela into efanayo nomshumayeli uma usumfica u23 nomphathi wamakhosazana ohamba ufika umbingelele beka isikhwama bese uyombingelela umbuzo impilo yafana nasemhlanganweni lazi idokodo lamshumayeli wakho lazi idokodo lamkhokheli wakho akagibele ngomnikelo okhisho wena ukuya emhlanganweni umkhokheli nomshumayeli wakho ngoba lento iyobaselwa kuwena eyokugcina uyasebenza umama kule thempele ngikulona ulesinakalahambi ngesizathu esaziwayo nawe usikhona sikubambile nawe njengoba ngiyakubuka nje uyasebenza ulihambo lesini kodwa unenhlanhla namhlanje iyafika inkosi kuyena ithi mntanami uthi uthi uthebona ebuhleni uchithwe phansi iminikelo ikhwama ze-Standard Bank zinamagama abantu umamkhize kwabambili umangcobo wakakhuzwayo sibhaliwe nje negama thatha iminikelo ifakwa la inamagama abantu ebese buza ukuthi hawumine lami liphi kuthiwa wena ulinikelo lesini uthi yana mina ngiyasebenza manje lesina ngilihambi ithi inkosi ke naye mntanami unesikweleti umuntu ongalihambi lesini engawunikeli futhi unesikweleti esiyomisa lalela ke sikhokhe lesikweleti wagalela lo mama wagalela kwathi ngomunye unyaka yabuya isibonakaliso kwathiwa sekusele u25 rand wayeseqeda uma kuukuthi nawe uyasebenza nje obula kulesine into ebizwa kuyona lawo mashumi abizwayo makwamashumi mako5 rand qala manje na ukhokha isikweleti ngoba siyokumisa ngeensuku zokugcina ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu kungabi bekuthi bekukhuluma mina Isushwa yibona ke nje ukugula lo mkhuhlane ngiyacela nje Shembe uqede njengoba ngiguqela ngoba ithi inkosi ngelinye ilanga imbongolo eyijwayele ukuthwala uJesu mayedlula imbeletha ake yapika yambeka yayisibuya itelebhela izodlula ngakulabantu eyibone behalalisa mabe udlula uJesu ebelethwe yiyona kodwa engqondweni yayo yayitshethi lembongolo basuke behalalisela yona kanti cha basuke behalalisela yona lemthwele kodwa yaqhakeka mayidlula labantu bathule yaphinde yabuya yayisidumala imbongolo yenzeka umuntu mayela athi hey ngishumayelile akuyena umuntu oshumayelayo kusuke kuhle Amen. ngithe ngisekwandeni ithempeli ngathi ngicela inkonzo iphathwe uyena uShembe wayesengipha amazwi uShembe kwakunabantu
athi umshumayeli mesukuma ethi bafuna ukukhetha inkosi. Wasuma abantu ngithi bawu7 bakhetha inkosi. Usethi omunye ubaba mangiphuma engishumayelile ndoda. Yaqala la kuphenduka abantu abangaka. Ngithi mina uyabona ke leyo nto ingase ngilahle. Bengingashumayeli mina kodwa bekukhuluma uShembe. Amen. Ngiyacela namanje kube uyena obekhuluma nabantwana bakhe. Inkosi buseningizweni. Amen.